Uyazi uthini Gundi? Mina ngisasemncane fana kithi. Hayi, bengiphuza ngedwa fana kithi. Hayi ngiphuze namangani njengamanje. Uyabona? Hayi phela mina bengima one man share ngempela phela. Uyazi uthini? Phela mina bengamcabangela omunye umuntu. Bengicabangela mina Msalufu. Yabo? Kuyimi. Kuwe. Ngiyajabula ukuthi manje soshintshile. Ufuna ukuthini Gundi? Uyazi uthini? Masukhula yabona uba ngweve yabona. Ingqondo le iyashintsha. Angibona ukuthi uyayibona lento enkuluma ngayo yazi. Uyazi uthini Gundi? Uma usukhulile fana ngithi kuningi okubonayo. Lokho phela bongakuboni yabona usasemncane. Futhi bongeke ucabange ngakho lokho athi sibona. Ya njengalokho. Uyazi ukuthi Gundi? Uma ukhula fana ngithi kuningi okufundayo. Ufunda into eyiningi ngaphela. Njenguyabona eqale nje ubone ukuthi yabona o friend bakho, yabona abangani bakho ukuthi babaluleke kangakanani empilweni yakho. Yabona into enjalo. Ma okwesibili ke bese kubathi uyabona kufana le simehlana lethi ukuthi ke sibaluleke kanjani chess fana ngithi ha. Ukhula fana ngithi. Oh, uyadlala wena. Natsindo tingtela ngesithembu bakithi. Natsindo tingtela ngesithembu bakithi. Umhlola kadade, umhlola kamagalela. Maye babo, yumsha. Dunya wasaba, hamba mina. Ibuye. Sawubona. Yebo sawubona. Umngani kaSidumoni kusho abantu igama lakho. Kinathi ka little pudding. Khona Sidum. Ngiyacabanga ukuthi ukhona. Hayi ikinathi engathi uyidombolo nje elinomkhuba phakathi. Ngiyahamba mina ngibuye. Hey Majita. Hey Chala. Ngiphathele indaba ezimnandi bafowethu. Hayi zimnandi ezivayayo. Phela pudding wami usebuyela kumina futhi. Majoja. Uyazi ukuthi ngabe siyazidumisa phela manje nawo kulimbomboza ayisekho fana ngithi. Ubuye nini FK? Hey, izolo ebusuku. Uthi usanele unina. Uthi angikwazi ukuhlala apha ngekingathi lami. Ikinathi lakhe lathini ke kuyena. Hey, lalela mfana ngikutshela. Lathi woza mntakwethu, woza nana. Woza pudding wami. Zimnandi ngempela FK. Uyazi ukuthi athi izinto zenzakala isiduma phela namhlanje. Uyazi ukuthi kumele ukuthi vele senje yabona sisidumise kodwa ke ngaleli ihlelo phela eli special yabona. Sivele sidume nje. Hayi sibali. Hayi asidume. It's good. It's good as nice. It's good. It's good as nice. Sibali. Sakungcono yebesebuyile mfethu. Ngase siyahlukana. Uyazi bangase nginyoveke kanjani. Hawu, kwakukubi kangaka ukuthi ke ungasakwazi nokuza lapha kumama izola ngithi. Kodwa manje inhliziyo yami isicelo thando. Hayi, ku right bra. Hey, kodwa yinye into ekhona sibali. Yini ke le? Uzohlala ngeke asahamba uma nje ngaphinde ngiye kwaMathema. Hayi, ku right ngakwa Max phela eCliptown ngithi. Ngeke kulunge? Ka Rosie ke? Hoy singavele siye le Blue Fountain phela. Angeke kulunge. Kanti iphi ayikho indawo angazange ayibali ishiphi sengisho angazange alibali. Hey. Nazi, asibhalile khona. Kwa Teresa.
DJs in kwaThembani kwaMacy kwaIrene noka Sylvester pho hayi kodwa lezi angizazi ke lezi phela uPudi mfethu useqinisa ibhawude uyamazi kunjani hayi yazi ukuthi inkunje yini singabe siyozama lezi ezinye indawo ezintsha mfowethu yabo sengisho Saturday yabo ngebirthday yami yabo inini ibirthday yakho ibirthday yami ingumgqibelo lo Saturday uthi inkunje hayi yiselihle lelo lebra hayi mama ngita lalela manje mina ngizokwenza njani because ngithe kuye angeke ngiphinde ngibeke unyaka wami kulezi ndawo lezi kulula mfowethu yazi sokwenze njani so ya nawe lapha bese siyafika siyakuthwala singene nawe phakathi sifike sisidumise mfowethu kusidla ibirthday yami yabo bese siyakukhipha futhi siyakuthwala sibuye nawe cha angeke kulunge mfethu ngiyobe sengiphula isithembiso lapho mfethu usiphula kanjani awuzange uthinte phansi awuzange ulibeke unyawo lakho lapha awu uSidumo uzoba ne-birthday party hawu kanti nezimpukulo sezinama birthday hawu usho ukuthi Ndluwiza kanti uSidumo akazalwanga nje ngathi sonke futhi kuSidumo seluka afika la ekhaya akakazayenza i-birthday yakhe uyakhula nje ngathi sonke Ngiqinisile wena aunt uyazi uthini ukuthi ibirthday yakhe ngumgqibelo manje kanjani nje simenzele okuthile okufana nani ukufana njengephathi wathi ngasho Joko wenzela imbungu liphathe encane nje okulandela isifuna ukusave ibreakfast lele embhedeni wena mama uyazi aunt kungaba kuhle kanjani nje masingamsurprise awu bantu asikwenzeni hayi asazi mhlawumbe kodwa FK awubona ukuthi yabona sihlanganise iphathi yami le ibirthday yabo nalo kubuya kwa pudding wakhe yabona sivele sihlanganise nje siyenze into eyi1 yabo into enjani ya yabona sibale hayi usiyakhuluma manje ya uyabona ke FK yini singavele siyenze lapha kwakho ngoba ke uyabona unendawo enkulu ke wena yabona sibale hayi angeke kulunge sibale lapha kimi qhamuka nje izinye inkinga sibale man ezinjengani man ukuqala nje man uphudi wami hayi kanti yini le man awuyithile kanti bojini wena Specialty. Lokhu phela kwehlukene nombhubhudlo wamanzi ashisayo. hawu ithiyela amanzi abilayo leli ufuna ukuthini wena Sidumo isikhathi singakanani usebenzisa la mathibhek it's about 2 weeks yo hayi ngiyadlala man ingaki namhlanje Z2. zithi ngicela ngicela usebenza nge4 zale nyanga sale nyanga ephelile yini awasasho khona yini usho ukuthi awuna amathibhek fresh okay bheka ngizocela ngale usisibeke ukuthi akana inkinga nje kuSidumo niyazi unenkinga yokuthi akasaphumi phela la kule ndlu yakhe ngiyatshela njalo sisi mina njengoba ngiyazi lemvumo yonke lento le kuyobe kumoshwa isikhathi namandla ucabanga ukuthi uyokubonga ngalokho awu aunt noma ke uSidumo akakwazi ukubonga kodwa angikholwa ukuthi usengaba umuntu osemnika sawubona Sidumo nikhuluma ngami ne musukubheda wena ubani ungachithi isikhathi sakhe ekhuluma ngawo yini kwenze njani ke Sidumo manje sisahazi noma sisangitshela ukuthi ibheke yodwa ethibhek yebo sisahi ngizothi mangicela ukuyisebenzisa nje bese ngiyayibuyisa futhi sisi oh hayi kulungile ungayithatha kodwa mangisuqedile ukuyisebenzisa ngibona ngathi ungayilahla Sidumo uyayazi ukuthi ihlalaphi uyazi ukuthi ahlalaphi angithi uhlale wentshontsha iminyaka yonke kodwa umbuza ukuthi uyazi ukuthi ahlala hayi ngiyabonga sisi sisi yindaba kwenze njani hayi into nje bengazi sisi noma ngaba nephathi nje encane ngomgcibelo sengisho abangani bami nje futhi nje kuzoba khona ukuthula kakhulu sisi ukuthula washa keke bengicabanga ukuthi nibe bangakhi Sidumo bengithe kuzoba la ko 20 no 25 nje 25 awuphela Sidumo indlu yakhe ingaveli dili kuma ngangena abantu abawu 25 lapha injani ngi12 cha mtshele sisi Auntie May 8 6 cha bobo 4 ke mtshele sisi 2 1 ke sengisho
angazi uyazi ngempela phela iphathi umuntu eyethu angazi bayibizani kuma phela ngizothenga lo bhodlela elincane ke ngithenge nesikopho bese ngithenga nini angazi ngizowenza njani ngempela phela ngibona kungcono uyazi umuntu kodwa uyathunya zonke insuku yenza ukuthi yile ndlela ubonga ngayo yazi uma phela kuhle angithi sisi amaswiti lembungulu kudala uyitotoza minyaka yonke sisi hayi kodwa namhlanje ikhombisile ukuthi ubani oshaya isicathulo kulendlu hayi anti wenze kahle uyabona ke manje ngeke nje asasola ukuthi khona into esime phezukwayo uyazi umuntu ukhokha irent 20 years kodwa umuntu ovela athi cha uyazi ukudlala lokho uthi cha uyazi ukuthi ngizoyifaka notice phela ngempela phela uyaganga siduma isizathu ungitshela ukuthi ngeyindonga ezodilika indonga njengalezi zaseJericho kodwa nge-T-bag ngani i-T-bag uyabona siduma ngiyavuma ifake inotice usisimeyela ukutshela i-T-bag phela imihlolo le phela umkhokhela irent inyanga zonke kahle naye kufanele kube khona okuthiza kwenzela kona T-bag ayi i-T-bag nayi i-T-bag unginike uyabona angazange anginike khona ukuthi salary phela yabona sibe nale party yabona phela senzele phela nokubuya ka little pudding kakinathi yabona boy uyabona njengoba angavumi nje ukuthi salary senze party kokhona uzunga ngenzela lona usho uthini uvuna utshini ngibazile phela yebelekele usiduma la yebelekele usiduma la yabona imkhubeka kulendlu ngiyakutshela ukuthi khona nje into abayihlosile sisi engathi lokugulo ukuphethe ufuna ukwenzela isiqashi surprise party uthi abantu bazothina uma bezwa lento kodwa uthi bazocabanga abathini abantu bazokwazi mama ngephathi ngoba sizoba mema hayi nikhohlwe ngami ningangimemi angisoze ngize mina ephathini yembungulu kulungile Louisa angeke futhi sikufose hayi kahle bo ngisazocabangisisa ngokuza kule party yembungulu kuhle ke futhi lokho okulungile ngizoza kuhle futhi lokho Thokozile kuzofanele uhambe uyomema bonke abangani bakaSiduma namhlanje khona bahleli naye khona manje ngalendlini yakhe ngizoqala ngabo ngibatshethi bangayithi vukuyi Louisa mina nawe kuzofanele sibone ukuthi yini sizoyipheka nanokuthi utshwala buzomiswa kanjani ufuna mina sisi ngisize kwenzeni iphathi yembungulu uthi awufuni ngiyohlolwa udokotela wezengqondo hayi suka Louisa uchicken curry ulungile ngithi angithi uyayazi nje lembungulu ithanda isikopho uxole kancane Siduma khona intombazane inhle kanjani la eminyango ithi icela ukubona enhle kanjani intombazane ngazi noma uyayikhumbula yini kodwa nje ithe kumina icela ukubona ubhuti wala ekhaya umuhle Siduma ingahle icabanga ukuthi ingqomo zendaweni okungeyona okay cool yazi ukuthi mhlawumbe le nto mina bengifuna ngizama ukuyishaya equip current Ingazi khona imodeli efuna ubona uSiduma akho model efuna ukubona uSiduma ukuthi nje bengifuna ukuthi athi uphuma kancane khona nje into engisathi ukufuna ukuyidla nani Lala asikho isikhathi sokuthi sisichithe ngumgqibelo ebusuku sifuna ukwenzela uSiduma i-surprise party kodwa sifuna ukuthi nina nibe khona thina ufuna thina size ehene kodwa kwamanje sifuna ukumtshela lutho uSiduma nizozake hayi mina ngisazobuza uphuding wamqala usho ukuthi yilo gundo omfunayo sifuna yena impela nizozake yebo kuhleke kodwa ningayithi vuka uSiduma niyazwa ibinjani bra wami Cho uneqinisa impela ukuthi bokhona umuntu kade ngifuna lapha inyanga ngempela Siduma bekhona usangombone yini bingevile into yazi ubungathi bunjiwe
uyazi ukuthi ngiphuma lapha eminyango ivele yanyamala labungenamuntu kusho ukuthi ke ingishaye ngequick current phela Hawu Stumo, kwakubi ke lokho. Kodwa imibuye futhi ngizokubiza yezo baba. Uyazi uthini majensi? Yabona izinto namhlanje ingathi azihambi kahle, yazi zihamba amakoporosho ngempela phela. Yabona ukuthi usisi uthe ngayenzi le party salad ne? Kodwa ngizoyenza mina. Phela yami lendlu, ngenza into engithandayo. Angikhathali ukuthi uthini. Darko Blue ngiyayenza ibirthday yami salad and nina nizobe nikhona abangani bami nabanye futhi. Hayi, mina ngiyaxolisa Stumo. Engiphumelele mfowethu. Ini, why? Hey, umngani wami phela, ngeke ungitshele it's my birthday. Ufanele ube khona Darko Blue phela. Cha, uphulile uthe ngaphinde ngibuye ebusuku, ngaphinde ngikhulise nabangani ababi, phela ke bese ngiyamphoxa mfowethu. Hey, FK ufuna ukuthini? Umngani wami. Uyangizwa ukuthi umuntu ube khona, ufuna ukuthini wena? Wena Gondi? Sorry Prastu, mina ngibona ukuthi ngizophumelela. Sorry, ufuna ukuthini wena? Esakho yini isizathu? Siyafana nje nesika FK. Sefana nawe sonunana. Thoko, okusho ukuthi bonke bavumile bayeza. Lalela lapha, ubatshela ukuthi bangayithi vuka uStumo, bangamtsheli. Kulungile, ubuye kuzopheka yazo. Nawu Stumo. Yebo mfundisi. Yebo mfundisi ikheke yebo. Ngibongile mfundisi ukuthi ungifonele. Bye bye. Awusho sisekwenzalana namhlanje. Usho ukuthini? Sengisho okwesi4 manje. Ngikuzwa lokukhuluma ngegama lami lapha efonini. Mina ngikhuluma ngegama lakho. Awungitshela ngizobe ngikhulumela ngegama lakho ngoba ziningi kabi izinto eStumo engase ngizenze mina. Ngizoba lethe emsebenzini. Yes. Stumo usale kahle babekhaya. Bye bye. Sawubona Thoko. Stumo wangithusa bengakubona ukhona. Hayi Thoko, awusho umuntu kodwa angaba yini ngaphandle kwabangani awusho. Hawu, kwenze njani Stumo? Uphila ngani? Hayi, phela ngithi usuku lami lokuzala phela kusasa. Awu ngempela ngiyakubongela. Ay kodwa usisiwalile phela ukuthi ngenze iphathi kodwa ay sengidecide nje ukuthi ay ngcono ngiyenze phela. Umuntu akabe phela nebirthday zonke izinsuku angithi. Ngakho ngathi mina ay awuthi ke nginvite abangani bami bonke yabo. Awu. Pho batheni? Oh. Bavele bathi cha nje. Bonke nje balile. Awu, kwakubi ke lokho Stumo. Sengizozama nje ukugcina. Kungcono ke lokho Stumo. Cha kuzoze party nami kusasa ne? Ufuna nami ngize Stumo? Ya, uyazi ukuthi kuzoba iphatha lencane nje yabo. Ngizothenga ibhodlela lewine, ngithenge le packet leziqashi eliqukethe konke lenkukhu bese ngithenga futhi namaswitch namancane naloku amakhandlela nje yabo bese ke manje uthini? Stumo kodwa ngingathanda khona impela ukuza. Uboni ke? Ngiyazile ukuthi yabona ukuthi uyazi uNthoko ungakhohlwa ngo8 empondweni yaba ube la. Hey. Qoke smart yabo. Kahle Stumo, kungenzeka kodwa ngingaphumeleli. Stumo. Kwenze njani manje? Hayi. Asa, kodwa Thoko, ungangenza kanje kodwa. Awu Stumo kahle, bo bengizoza ngempela ufa kube ngikwazi. Manje kanti uzobanjwa yini kanti? Uvinjwa yini? Ukuthi nje hayi khuluma Thoko. Oh uyazi Stumo bese ngithe ngizolungisa inzipho zami kusasa. Awuzweke. Uyazi kodwa uzibiza ukuthi umngani wami. Ngithi hayi is nice ngempela phela. Awu Stumo kahle. Ukuba bengaze ngesikhathi bengizokuza. Bozokuza uzweke ukuthi yazi umngani wami ogcina the last friend enginayo emhlabeni uyazi ukuphoxa uyena. Uyazi ngokuthi umuntu uyi nothing washo mina ngi nothing ngempela ayikho indaba yami emhlabeni akekho anginamngane anginalutho futhi angifuni nokukhuluma nobody angifuni ukukhuluma nobatha angifuni ukukhuluma FK nokugula bonke nje asefuna ukukhuluma nomuntu ngiqedile spirit ngiyahamba la project spirit class phela ngoma hawu
ufunga wathola makuyenzeleni into abangani i-birthday party yami abakwazi ukuthi first time in 40 years ngithi ngenza i-birthday akekho noma ngubani umuntu ofuna ukuza kuyona ngiyevele ngiyeke mina Isiduma kana lutho pudding wami. Ngoza uzavulelwa awukanti niyayazi lencwadi bantu abami yebo mfundisi ngiyajabula bantu abami sikhulekile ekhaya mina uphi lo mfana uzelwe Umfundisi ukhona usengele endlini yakhe sizombiza mangabe sekulunge yonke ngiyathemba kazi lutho akululu ufihlela imbungu linto ubungazi noma isiyazi omunye ukhomba umeshweni omunye uvekeliswe la abake babonana bawuphinda babonane futhi hamba ubiza Sidumo ke wena Louisa ngicela uyocisha ugesi Sidumo hayibo akwazi Sidumo shake up slam uyahamba Sidumo avela ngiyahamba ngizohlayelanda uma ungasena bangane tshela mina vele uphele endaweni nje ngoba liphi Cape Slam oh hey tshela mina bongazange ngisho ukuthi hayi mina Sidumo ngisokwenza izipho zami namhlanje Sidumo hayi nami sengibusa ukuphapha nje ngoba ke uyazi umuntu uzenzela into ayithanda emhlabeni Sidumo sibantu ngaphambi kokubuhambe baba khonto eyodwa nje ngicela ungenzele yona yini lapha ebathroom upopo wakhona uqinile kade ngizama ukuvula ngicela ungivulele Sidumo ngiyacela bantu Sidumo asami awusami hey man ngizokhanyisa Sidumo Happy birthday